Ayizele. Zena yona ngizela phezulu sibukela phansi ngoba unezimpilo kodwa manje wathola Usakhumbula. nasilutho wena kodwa manje wena yona ngizela phezulu ngoba unezimpilo nasilutho Lena kwabe yokuqala nto konje. Isithi Osomhlaya. akusiyokuqala khona ejadu lana uma. Lejadu nofike yokuqala. Ngibingelele ngwamukelela ku-MNTV channel uzonda amadixa lo uMadleYTHOUGH ekhaya phansi lekwaNongoma. Njengoba wazi ukuthi ke yimi-ke oshayela inhlelo la ku-MNTV channel. Namhlanje kangihambi ke ngedwa, ngihamba nensizwa le phansi emsinga uNJENCANE umfokangubane. NJENCANE umfokangubane sikubingelele sikwamukele ku-MNTV channel. wangithinta khona ngithi mholo bahlobo bami nonke ngithi nonke laba ningibukela phansi wathi uyaza nginenqeni futhi anginesabi inkinga ngesabi khehla lami sanibonani nonke bafowethu ngimukele ngezandla zombili ukubonga ithuba engithola kumfowethu kanginika lona njengamanje bafowethu uNJENCANE lo mfokangubane phansi la emsinga emabomvini mawuthanda uyethola phezulu lapha edani mawuthanda uyethola phansi kwelaseholwane uNJENCANE bayamazi abantu abaningi ngicabanga ukuthi no ingane nomdala ongakanani akekho ongamazi uNJENCANE sokuyisikhathi eside khona kusukelele zakhathi emagezeni kuze kufika manje uNJENCANE sehamba yedwa Usaba nenhlanhla thina asikayizwa kakhulu emsakazweni kodwa siyayizwa i-album yona ukuthi khona mhlawumbe le album uNJENCANE itholakala kanjani iziphi mhlawumbe indlela esingayithola ngazo noma mhlawumbe inombolo zezincingo sokwaba khona WhatsApp utholakala kanjani uNJENCANE mntaka baba kakhulu okusukushilo yabona masuthe emsakazweni ayidlali kuleyo msakazo omkhulu ngathi ngobizi ngegama mhlawumbe ngizobe sengathi khona sengifuna ukugadla ngigadla abayidlali ngempela ingoma yabo kuleyo msakazo omkhulu eniwazi ukuthi kodwa kanjani nama ngazi ukuthi kuvimbe kuphi ngoba ayikho indlela engayifakanga ngayo ngayifaka ngayo yonke indlela futhi ukuthunyelwa ngayo nengazi ukuthi iyo futhi ngoba bathi babedlala ezinye indala should zayifaka leyo ndlela leyo ayikho indlela eshintshile ukuthi ke ubani oyengisitha sithe lapho ugcine ukuthi ngempela ngafuni ngivela ngazi ukuthi ubani mfuthi ingoma iyatholakala online ingoma iyatholakala nje yonke indawo YouTube uyayithola nakuyimi straight ama CD iyatholakala akhona idla ikhotha kabuhlungu kabi leya ngoma futhi nama ngafuna ukudedelenye kahle kahle ngendlela okungakhona ngoba leya ngoma idla abantu futhi lamafoni avelayo la ngezandla basikhuluma la screenini kuwo wonke lo mafoni ngiyatholakala ku WhatsApp ngiyatholakala ku Facebook likhona ipage NJENCANE SA ngiyatholakala nje kakhulu yonke indawo kodwa okuningi ngeke ngize ngichaze njengamanje so kuchaza lapha bangifonela ukuthi ufuna ukwazi ngeNJENCANE ikhona idukile iye ndawo futhi njeNJENCANE bayayisitha nje ngazi kanjani Siyabonga kakhulu ku-MNTV channel NJENCANE kwasanathi nje ukuthi silithole ithuba lokuxoxa nawe siyakwazi nathi sisakhula singabafana siyabonga kakhulu mfowethu ukuthi sikuthole la ku-MNTV channel kubonga mina kakhulu umntaka baba ngezandla zombili kade ngishilo wonke ozwile uNJENCANE ekhulumayo bafuthi ngiyacela ukuthi ningangikhohlwa ukuthi ngikhona emculweni futhi angeke ngize ngiye ndawo Mana ngiyaxolisa ukunivimba nami ngisemva kwenu bafethu ayikabi ngifuna ukuzwa ukuthi i-album igama layo yini nanokuthi ihloko se-album isiphi nanokuthi i-album ngoba vele i-numbers sinazo la ngaphansi soyithola lapho ngifuna ukuzwa igama le-album nehloko se-album i-album ukuthi umnikazi wayo ubani mhlawumbe kusengamageza noma sekuNJENCANE nokuthi ilokhuza
Isihloko se-album sitholakala sithini? Cha, unjencane phela straight album. Unjencane base ngishiphi unjencane usuka kude kodwa manje usehamba nje unjencane yedwa. Isihloko se-album imali yegolide.